abakholwa bengafonanga magadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje nawo mangabeke sizokhupha isonto lesibili lenkathi yephasika, lenkathi yokuvuka kaJesu. Badlali yasikhuthaza ukuba sibambelele esihawini senkosi. Umbhali weHubo 118 bonga inkosi ngokuba imnene, ngokuba isihawu sayo semiphakade. Namhlanje nawo mangabe sikubha lesonto bekufanelekile ukuba sike sisinikele uNkulunkulu, sisinikele emseni wakhe, sisondelane naye, sibe ngabakhe njalo. Mangabe uJesu sizwa evangelini, fika abafundi bakhe bahleli basivalele endlini bazama ukudumisa, kodwa bahleli ngokwesaba ngokuba babesaba amaJuda. Ukuba mangabe beqala bethi bayakhuleka kulo Kristu okholwa ukuba uvukile, bayesaba, bambona etheleka phakathi kwabo, bawuvalile umnyango ukuba nakungangeni muntu. Kodwa uJesu ngena phakathi kwabo, ngena iminyango ivaliwe. Lokho kusifundisa ini nawe ba ayikho into efula uNkulunkulu. Nangolo sizi lwakho hleli naye ekhaya, Jesu akahlulwa lutho. Bengifisa-ke ukuba siqale sidumise njengoba sibo inkathi yephasika, sithi mana mkhulu liyale, mana mkhulu liyale. Bengifisa ukuba umise njalo empilweni yakho ngokuba usabambelele kuye. Thomas mabemtshela ukuba siyibonile inkosi, uthi angizukukholwa ngaphandle kokuba ngibone amanxeba ezandleni zakhe. Mhlawumbe nami nawe siyakhuleka sibona kungenzeki lutho, kodwa uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni. Mhlawumbe ukholo lwethu ludiphende kakhulu ezintweni eziphathekayo. Mhlawumbe ngifuna ukukhuleka namhlanje ukuba uNkulunkulu makangiphe umsebenzi, okanye uNkulunkulu ngifuna kuphela lonyaka mhlawumbe senginemoto. Mangabe ngayitholi leyo moto, mhlawumbe angizukholwa. Ngani na ukholo lwami lusezintweni eziphathekayo. Ukuze sikholwe mhlawumbe nathi sinaleyo nkinga, sinaleyo ngqinamba yokuba ukuze sikholwe sifuna ukubona something yenzeka. Asikwazi ukukholwa kuNkulunkulu singazange sibone something yenzeka empilweni zethu. Bekufanelekile ukuba sisikhulekele leso sipho sokholo. Mhlawumbe ngigqokile nje lejoyini, kodwa anginalo ukholo ngoba angikaze ngibone isenzo senzeka. Bekufanelekile ukuba sikhulekele isipho sokholo. Izikhulumo ezintathu zebandla mangabe lisifundisa thuba ukukholwa, ukuthemba, ukuthanda. Lo nyaka-ke ibandla liyasikhuthaza ukuba sibe ngabantu abahamba ngethemba, pilgrims of hope. Sibe ngabantu abanethemba. Sithi uma ngabe siya esihawini sikaNkulunkulu sihambe ngethemba. Sithi uma ngabe sinalo ukholo singakhohlwa ukuba nethemba kuNkulunkulu. Ukuba kulo lonke usizi engibhekana nale empilweni yami ngisahamba ngaphansi komthunzi welanga, ngibe umuntu onethemba lokuba ngelinye ilanga inkosi uJesu iyobuya. Ngelinye ilanga labantwana bami abafundile banamajazi ahlukahlukene, ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakubakhumbula. Bekufanelekile ukuba sibambelele okholweni, sibe ngabantu abanokholo. Mangabe-ke sihlangane namhlanje, uNkulunkulu uyasibiza ukuba ngabantu abasondelana naye, abantu abasondela esihawini sikaNkulunkulu. Konke ubuthakathaka esibhekana nabo, kodwa sibe ngabantu
abanethemba lokuba uNkulunkulu uyakusihawukela. Ngiyakhumbula izolo ngishumayela kuthi nje ukuba umuntu wokuqala wabona ukuba uJesu uvukile uMagdalena. Magdalena lowo wayaziwa nje owayisoni. Base bafuna ukumkhanda ngamatshe. Kodwa ngokholo wasondelana noNkulunkulu, wasondela esihawini sakhe. Ecela inthethelelo. Jesu wamhawukela. Nomhlabelelo webandla uyakufakazela lokho. Bekufanelekile nathi ukuba sibe ngabantu abasondela esihawini sikaNkulunkulu. Abantu abathembela esihawini sikaNkulunkulu. Mangabe siqhubeka nevangeli lethu, siyezwa ukuba abafundi babehleli ngokwesaba, besaba amaJuda. Nami nawe siyabhekana naleyo ngqinamba yokwesaba. Bake kuthiwa ngikhatholika nje inhlelo restaurant ngiyadla, sengifuna ukuqala ngithandaze qala. Ngiyesaba ukuba abantu bazongahluleka bethu zenza utokholiwe iRoma nje bakhonza isithixo lapha. Sinakho lokho kwesaba kwamasibona kodwa manje sabasaba ababesaba ngesasa. Nathi sinokwethu ukusaba nokwethu ukwahlulelana. Okwethu ukubelana phansi komunye nomunye. Size sibe namahloni nokwenza into elungile ngani na ufuna ukutholakala eningini ngizobonakala ukuba emhlabeni kaNkulunkulu ngamsana kuba sihlele kaNkulunkulu sabantu bokholo abantu bethemba. Ngiyakholwa Hebrews 11 verse 1 defines faith as the conviction of the things unseen and the assurance of the things hoped for. Kamanye amazwi uma ngabe sinokholo noma luthakathaka sikholwa ukuba uNkulunkulu ukhona yize singakaze simbone ngokwenyama. Siyathenjiswa futhi kulolo kholo lwethu esinalo ukuba zikhona izinto esiyakuzifumana okungumbuso wezulu, umbuso kaNkulunkulu. Namhlanje nake kufanelekile ukuba sibe ngabantu abathembele esihawini sikaNkulunkulu. Siyethemba noma kungathembisi. uNkulunkulu namhlanje sondele endlini yakhe sizomdumisa. Sidumisa noma kunzima, noma ngabe uthakathaka kufikile, noma ngabe ifikile imvumvumu. Ekubalulekile ukuba sibe ngabantu abanokholo, sibe ngabantu abanethemba lokuba uNkulunkulu uyakusihlanga. Kukho konke ubunzima esibhekana nabo ezimpilweni zethu.
mhlawumbe uhleli nje lana themba lakho liyaphela kuNkulunkulu likuswelekile-ke bathandela kuKristu ukuba sibe ngabantu abahamba ngethemba. Thomas wayengathembi ukuba bambonile ngempela uJesu uma ngabe befika kuyena bethi siyibonile inkosi. Wayefisa ukubona amanxeba okuyiyona ingqinamba ethi iyona i-challenge esinayo njalo uma ngabe sihamba emhlabeni sisafuna ukubona ukuze sikholwe ukuba yonke into iyenzeka. Uthohlabelelayo uJesu akedluleki, Jesu akadlulwa yilutho. Njengoba kwazi ukuba angene phakathi kwabafundi bakhe behleli bedumisa bekhuleka wangena iminyango ivalekile. Kuyasifundisa lokho ukuba nakweyami impilo noma ngabe ngibona ngabe izinto zimile, mhlawumbe sengifisa nokuba nami ngihambe ngezinyangeni, mhlawumbe ngifisa ukuya nabantu kuthiwa ababonayo abaprofethi kumbe izangoma. Jesu akedluleki. Kufanelekile ukuba mina nawe sibe ngabantu abahamba ngokukholwa, singabi ngabantu abafuna ukubona kuphela, kodwa sibe ngabantu abanokholo lokuba uNkulunkulu khona, uNkulunkulu uyakungihlangula konke ubunzima endibhekana nalo empilweni yami, konke ubuthakathaka ungabile, kuko konke nalokho ungakholwa enginakho. Asimthusele namhlanje uNkulunkulu ukuba ngalesi hawu sakhe asipha sona imihla ngemihla, avuselele kuthina isipho sokukholwa, avuselele ithemba kumina nawe, uthi noma ngimthakathaka kodwa yena akwazi ukuba agcwalise ngethemba. Sihlale njalo sibambelele, sikhuleka sihleli sithi ngisise Nkosi, ngingasuki endaweni yami yokulinda, noma ngabe isivunguvungu sivunguza amandla, noma ngabe ubuthakathaka ungibambe kangakanani, noma ngabe unzima ungivimbe kangakanani, kodwa ngisize Nkosi, ngingasuki endaweni yami la ngikulinde khona. Noma ngabe sezinethe kangakanani imvula, noma ngabe unzima kangakanani kulo mshado, kodwa qhubeka ukhuleke ukuba ngisize Nkosi, ngingasuki endaweni yami yokulinda, noma ngabe ifikile imvula. Amen.